lento engayenzayo ngiyayisola. If ngiyakwazi ukubuyisela lesi sikhathi lesiya izinto ezenzeka ngabe ngiyakwazi. Manje angisakwazi. Ngoba vele usudakiwe. Udakiwe vele. Ngoba lento ngitshela yona angazi noma mhlawumbe uqale lapha waye emathaveni wafika wayophuza before ufike la ngoba uyangidakela. Nje ngizohamba mina ngiyoyilungisa ngoba phela wena ubhizi ulala nabangani bami. Okusho ukuthi awuzosiqeda sonke ekhaya sabafana. Cha kwaba yiphutha. Alikho iphutha lenza udakiwe ngoba yonke into oyenzayo usuke uyenze ngenhloso uma udakiwe usuke uswele isibindi ongayenza ngayo leyo nto leyo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandezulu. So-ke njengoba sivakashele usisi namhlanje, it means usafuna ukubuyelana no-person wakhe wakudala esimanga sokuthi uyamkhumbula nanokuthi-ke usamthanda. So-ke uzosichazela kabanzi ukuthi wayela ekhaya namhlanje. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo, negama lendawo owakhulela kuyona nobuye kuyona manje. Okay, igama lami nguXolile Ngwamkhize, ngihlala eMlazi. Okay. Emakhaya kahle kahle eseMaritzburg, eSwayimani. Oh, okay. Ngicela ungichazele-ke ngo-person wakho. Bekumuphi unyaka nihlangana? Nahlanganela endaweni kanjani? Sahlangana eSouth Beach, December sihambile ekhaya kwaSebeach. So Okay. ngabona lapho sithi ngiyobhukuda olwandle ngaqala lapho ukumbona. Uhambe nomndeni? Yebo, saba nomndeni. Kahle kahle ngangihamba nosisi wami siyobhukuda umndeni eceleni, yebo. Okay. Sigadele ikhwana. Mhlambe-ke beniphathane kanjani nje i-relationship yenu isaqala? I-relationship yethu bi-right, bengithanda ngenzela into engiyifunayo. Bese right nje sitholana nje. Uyasebenza ibhuti? Ubhuti uyasebenza, yebo. Okay. Yebo. So-ke ekhaya lakho mhlambe ama-parents ngaba amazi noma bebengamazi le? Uma besemazi. Bemamukela nje kahle? Yebo, because uma umuntu uthi uthana nomfana umazise la khona azokwazi ukunikeza ama-advice. Okay. Ekhaya lakhe ubhuti la ezalwa khona bebekwazi? Yebo, bengazi. Bekuthanda futhi? Yebo, bezwana nje kakhulu. Oh, all right. So-ke nahlukaniswa yini le yangena phakathi kwenu? Ngaba kahle kahle kwaba yiphutha. Kwaba yiphutha ngoba ngosuku kwenzeka isigameko kwakuyi-birthday kahle kahle. Yakhe? Yes. Okay. Birthday kahle kahle babehambe bonke nami ngaba khona njengentombi yakhe. Saba khona. Kwasho ukuthi-ke wasithola kwisimo esikho right, ngangiphuzile nami. Kwisimo se? Kwisimo esingekho right ukuthi akwazi ukubona leso simo leso. Oh, kanjani? Njengokuthi kwaba ukuthi wathola ukuthi ngalana nomngane wakhe. Kuphi? Kanjani? Kwabhukhiwe, ngithi wayebhukhile nabantu bakhe, so ngangikhona mina. Kwasho ukuthi yena wayethe umuntu yolala ukhathele. Mina ngasala ngaphuza ngoba phela ngikuthanda ukugrova-ke. Okay. So-ke sajabula-ke. Kwasho ukuthi umngane wakhe vele-ke bekukhona vele ukuthi uyangifuna kodwa bengekho-ke ngoba ngithanda yena. So kwenzeka ukuthi sesiphuze kakhulu. Ngagcina sengilala naye. Nakhona kuyiphutha. So manje ingakho-ke ngithi angicele ekhaya bazongisiza ukuze ngibonane naye. Mhlambe wanibamba noma ukhona indlela athola ngayo? No, yena wafika lapha endlini, like wayewumuntu ethoyelele ezongibheka. Mase sethi uyabuya afika lapha endlini sekwenzeka kanjalo. Heybo. Okay, wabanja nje wenzani? Ebona. Wahlanya wabuza kwenzakalani la ngathi nami ngangisho cause nami ngangazi ufike nini kanjani. Wena umgcinelele mina? Ngamgcinelele. Uyabo, mase sibona senze lento esiyenzayo ingasho ngathi awe ma. Ngathi ngiyamemeza bona nje wathi hayi. So mawubhekile uzovuma nje ukubuyelana nawe? Angazi kodwa mina ngisamthanda. Isizathu esenza ukuthi ubuyelane naye ngoba nakho usamthanda? Ngisamthanda kakhulu futhi ngiyayisola into engayenzayo, angifuni uqamba amanga. Ngiyayisola. Yabo bethiwa ngiyakwazi ukuthi ngibuyise lesimo sasekuqaleni ngabe kuyakwenzeka. Awucabanga ukuthi mhlambe manje usenomuntu wakhe? Kungenzeka ukuthi esenaye kodwa mina bengithi ngizoyizamela because ngisamthanda, angikwazi ukuqhubeka nempilo inhliziyo yami isa kuyena. Inkinga yami ilapho. I-personality yakhe injani? Umuntu kanjani nje? Umuntu othanda ukukhuluma, umuntu ophansi. Akathanda ukukhuluma, umuntu othanda iqiniso nothando. So nami njengoba ngila nje nginalo uvalo ukuthi lapho ngenzeka ukuthi lento engicelayo ingenzeki kodwa-ke
ngiyathemba ukuthi mhlawumbe lekhaya ngizongisiza ngimthole back. So awazanga mase nihlukene noba uthi mhlambe ubungani babo baqhubeka noma kwenzakalani? Angibangi ngisalandelela ngoba yena wangibhlokha. Ngakwazi ukumthola ngisho ama-calls athi ngizama ukumfonela ngimtholi. Nomngane wakhe sesingasakhulumisani because kwenza kanjalo koba ukuthula kanjalo. Yo. Okay. Ithi ngivele ngimlande-ke because simtholile but akazi ukuthi uwena ombizile. Ngiyacela silandeleni. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke insizwa kithi la ivumile ukuthi sijoyene and nginethemba nkosami ukuthi ucu mhlambe lisamlingana angazi kodwa nginethemba elikhulu. So-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sobona kunjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Hayi ngiyaphila dadewethu. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo obuya kuyona. Ake ngiqale lapha ngibingelele kini nonke. Igama lami uSeluleko wakaMabika. Ngisuka khona la eMachobeni. Oh okay. Uyamazi usisi? Yebo usisi ngiyamazi yena. Umazela kuphi? Sahlangana eBhishi lapha. Sasiyongcebelekela nje nomndeni wami. Kwasho khona ukuthi ke ngizohlangana naye isibhukuda lapha. Okay. Ngase ngamthanda usisi kwakuthi siyaxoxa ke. Sa exchange ngeinamba. Okay kwaba ukuthi into ethi yaqhubeka. Wayegqoka ibikini. Ngiyadlala. So ke the time i-relationship yenu isaqala mhlambe ubeyiphethe ngendlela eyodwa kuze kube ilesi sikhathi enahlukana ngaso noma mhlambe uyena oshintshile indlela thizeni ngendlela ongayi-understand. Ngingasho nje ukuthi selokhu saqala ube into eyodwa. Yeah, ngingayibeka nje kanjalo ngoba akukho okuningi ebengikusola noma bekukhona okuncanyana nje kodwa bekungekho ebengikusola. Okay. So njengoba ecelile ukuthi ufike akenza ngephutha. So njengoba ula ufika ngephutha uyena ucelile kahle kahle ukuthi ufuna ukukhuluma nawe nje ekubona ekubhekile yeah uzokwenela if ukuthi uyabona ukukhuluma nawe. So ngicela ukumpa isikhathi sakho umlalele nje ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Kunzima kodwa uthi ngimlalele. Ngiyacela. Kunzima. Kwakhona nje ukuthi engibize khona la kusayenye nje into yokuthi angihlambalaze phambi kwabafowethu naye lo mngane wakhe lo alala naye ngoba phela sekufanele ukuthi umngane wakhe ayikho phela into enje ukuthi ungalala kanjani nomngane wami owazi kahle ukuthi sisuka le phansi sazana nalomfowethu lo ulala kanjani uNjabulo vele Ngiphuzile nje ngiyatshela. Ayikho nje leyo nto leyo awukwazi ukuthi ungafika uphuze bese nje ngosuku olulodwa usulala naye okusho ukuthi yinto vele ofuna ukuyenza leyo inkinga kuswele sona isibindi sokuthi uyenze leyo nto leyo. Cha kwaba yiphutha. Alikho iphutha elinjalo. Kwaba yiphutha ngakutshela ngathi kwaba yiphutha la. Okay ngilalele lekhulu. Uyangazi ukuthi ngumuntu onjani kwaba yiphutha into eyenzeka. Ngakutshela ngathi kwaba yiphutha. Uyangazi ukuthi mina ngumuntu onjani. Ngicela ukubuza la dadewethu. Yiphutha ukuthi ngakubamba noma yiphutha lokuthi uyayisola? Ngiyayisola futhi ngalento engiyenza. Ayikho into oyisola yona. Ayikho into oyisola yona. Ngiyisola ngayo yonke into. Ayikho leyo nto leyo ngoba wazi kahle amhlophe ukuthi mina bese ngilungiselile nezinto eziningi ukuthi ngikwazi ukuthi ngikuprovide ngiqede lapho futhi ngiyovela lapha kini. Kodwa wena wenza lamasimbo wenzayo. Uyithathela vele into yenzayo noma indlela engikhulise ngayo kini la. Cha yona. Hayi dadewethu sengisaba ngisho nokubuka emehlweni ngoba mina angengikwazi ngempela ngengikwazi ungilimazile ngaphakathi nangaphandle yonke indawo angazi ngiyini Phela ngikubizela ngoba ngifuna uzokuchazela kahle. Uxolelwa kanjani intombi efebile uxolelwa kanjani ngoba mina ngizothi fine ngiyaxolela sengixolileke sesiyahamba siyenza inkonzo zasekamelweni ngizocabanga lento ukuthi nakuye wawukhala kanje vele cansi le nto izosuka nje la emqondweni wami mawubhekile wena ngicela ungangibhedeli mina ngiyayicelela ngoba bengisa right ngingedwa futhi angifuni ukuthi ezongihlanganisa nawe angidingi nje lutho kwangempela futhi ngoba lento oyenzile angiyithandanga and ngoba ngingakwazi ukukhuluma kodwa ke namhlanje ke ngizokhuluma ngoba ni ungilethela amakhamera
Okay, ngisacela ungizwe-ke mina-ke. Okay, sengilalela. Yabo njengoba ngikubize lana, bengikubizela kona ukuthi ngizokukhombisa ukuthi ngisola kangakanani nanokuthi ngikuthanda kangakanani. Ngiyazi yabo njengoba udinwe kanje ngiyaku-understand nami ngadinwa. But manje angikwazi ukuthi like uthando enginalo for wena ngililele nje kanjalo. Uyazi nawe ukuthi ngiyakuthanda and ngohlezi ngikuthanda namanje ngisakuthanda noma ungangifuni noma ungithuka ungisho into ungilisho yona but ngisakuthanda. Mina engikufuna kuwena ukuthi ngicela ungixolele ngayo into engiyenzile because angikuthoni ngisho ukuthula empilweni yami. Lento engayenzanga ngiyayisola. If ngiyakwazi ukubuyisela lesi sikhathi lesiya izinto ezenzeka ngabe ngiyakwazi. Manje angisakwazi. Ngoba vele usudakile. Udakiwe vele. Ngoba lento ngitshela yona angazi noma mhlawumbe uqale lapha waye emathaveni wafika wayophuza before ufike la ngoba uyangidakela. Nje ngizohamba mina ngiyoyilungisa ngoba phela wena ubhizi ulala nabangani bami. Okusho ukuthi awuzosiqeda sonke ekhaya sabafana. Cha kwaba yiphutha. Hayi alikho iphutha, alikho iphutha. Alikho iphutha lenza udakiwe ngoba yonke into oyenzayo usuke uyenze ngenhloso uma udakiwe usuke usole isibindi ongayenza ngayo leyo nto leyo. So uxolo akalitholi inhlobo. Uxolo kunzima futhi nokuthi alithole ngoba mina bese ngikhohliwe nangayo. Okay. Ngoba lento ayenza ngamtshela ngisho noma ukuthi usibani wenza ukuthi. Noma wangitshela ukuthi ubengakulindeleke lokho ukuthi ngakwenza ngendlela ebeyiyona. Ngoba nami ngisho nje ukuthi selokusaqala akukho nje bengikusola. Kodwa into engenza ukuthi ngirealize ukuthi cha ngempela bayenza lento khona ngalunye usuku ngangingekho ngiyoyizamela la engizama khona ematohweni. Yes. Ngibuya kunomngani wami uhleli phansi uthi hayi belinde mina vele. Kodwa uyadla lapha. Ukuthi ukunika ubani ukudla kwami angazi. Kodwa nganganaka ngathi uthi hayi vele uyasazi isikhathi engibuya ngaso. Ngamdedela saxoxa ngase ngemphelezele sehamba. Kanti shuthi kwangakhona okokuqala. Vele kwesingalo. Oqala. Ungangiqambela manga. Wena ubulala naye lapha endlini yami. Ngingekho mina ngizamela thina ukuthi sibe right. Wena awukho uhle kanje. Angikaze ngilale naye. Bengiqalula naye kwakuyiphutha ngakutshela nje. Alikho iphutha nje. Namanje ngisasho intombi efebile ayixolelwa ngoba phela wena ozorepresenta umuzi walapha ekhaya ukuthi uzobe uphethwe kanjani, uzobe uhamba kanjani lo muzi lo. Wena awuyena umfazi wami kahle umfazi wamathonga lawa engizobe ngikulethe kuwona. Manje wena musu ungifebele uqonda ukuthi mina ngisazokuthatha. Manje mina ngenze njani ngoba ngisakuthanda? Kungcono ngoba bengingakuyikhiphe kwalezo inkomo lezo. Sengisevikile imali yami. Ngiyajabula ukuthi ngisazokwazi ukuthola umunye umuntu ozongihlonipha angalali nabangani bami. Ngoba phela wena usho ukuthi ubuzosiqeda sonke lapha egcekeni. Yazi inkosi impela ubuzosiqeda sonke egcekeni. Angiyazi mina lento. So uyala ukuthi ngiyala ngiyaphetha futhi mntakwethu. Angiyisebenzi nje ukuthi uyaxolisa. Angimkhumbuli nakancane. Okay. Ngiyahlala enqumeni zami futhi izona futhi eziyongiphilisa ngoba angeke mina ngixolele umfazi ofebile azophinda febe futhi. Awukwazi ukukhipha umfazi entweni ayiyona. Awukwazi ukumshintsha umuntu akashintsheki. Indlela aphila ngayo usho ukuthi iyo le yakhuliswa ngayo kubo. Umhlambalazile kuma wakho mntakwethu. Umhlambalazile ngoba lento oyenzile iyichilo nje ngempela. Ngiyakuzwa. Uqanga. Ngiyeke ehle simoya phela umlandele futhi noma ukuyakuzwa lokho akushoyo and uzogunya kona. Ngiyamuzwa ukuthi ngiphatha kabi lento ngoba ngitshela futhi uzongizwa. Manje ngiyabona ukuthi akangizwa. Angizwa vele lento oyishoyo, angizwa nje. Ayingeni mhlawumbe uyakhuluma kodwa uyabhibhidla mina ngizwa into oyishoyo. Manje mina uthando lami for wena ngenze njani? Hayi thatha ulifake emgqomeni sisi. Thatha ulifake emgqomeni noma uliphinisele le South Beach la esahlangana khona. Mina kodwa ngisekho lapho. Yaswakala. Ngiyabonga kakhulu nje ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi usihloniphile wagcina ngokufika noma ungazi ukuthi ubizelwane but ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi bakhulekise bobabili. Ngibuye lapha ekhaya kunzima Nkosi yami.
kunzima and ngiyaphoqeleka ukuthi mengihleli kulesi sihlalo ngenze umsebenzi wami kwi-show ethi Love Back. But mangabe kuthiwa bekuyimina ubhuti lo nami bengeke ngize ngivume nhlobo. Bengeke ngize ngivume. Awukwazi phela, akwazi. Hayi nomngani wami, hayi nosisi wami, hayi nomzala wami, hayi nobani. Ayixoleleki into usisi ayenza. Nobhuti futhi wavele wazibonela ngokwakhe. Ayixoleleki sidalo. But ngesimanga sokuthi ngiyenza lo msebenzi, mina kanjani bekufanele ngibahlanganise. Okwami ukuthi ngishaya isibani sami. Nanoma ngabe kuthiwa ngiyahamba today, kufika ipresenter elisha kwi-show ethi Love Back. Nalo lizokwenza the very same thing because ukuhlala kulesi sihlalo kusho ukuthi fanele wenze ngale ndlela engenza ngakhona. So, yeah, ngiyacela singakhohlwa subscribe, ni-like and share, mina ngithanda kakhulu. Namhlanje ke ngifisa ukuthi nginicacisele nje kabanzi ngama-products okulapha umzimba esinawo ka-Black Life Pharmacy. So ngizoqala nje ngey'mbiza ey'khona. Yizona lezi zingaka nje. Zingakanyana. So okwamanje-ke njengoba kumhla ka-17 sisakusona especially sey'mbiza. Ziningi imbiza ehlukahlukene. Sinembiza yabantu besilisa, imbiza yamadoda yokuthi umnumzane akufanele avilaphe. So sinaleyo mbiza for abantu besilisa. Mase kuba khona imbiza yama-piles, kube khona imbiza yama-ulcer, ye-BP, eyama-fibros, eyokuvula isibeletho, kube ye-cancer, kube kashukela, mase kube yey'londa ezingaphakathi nezingaphandle esikhumbeni emzimbeni. Mase kuba-ke imbiza kazifo zonke, zingakanyana nje. Okwamanje zu-300 njengoba zisespecialini, okuhlangene nemali yokuposa kanye nemali ye-delivery. So izona imbiza esinazo lezo. So-ke ngingenele kulokhu-ke. Nazi-ke iziwasho zenhlanhla ziphuma kanje, zu-2. Mawuqala ukuyisebenzisa, uqala ngale yokukhipha ichitho, amabhadi, amathunzi amnyama, nayo isebenzisela for lokho. Uyaqhuma la, uphinde ugeze. And ngicela ukuveza lokhu ukuthi amanzi okade uqhuma ngawo awuphinde ugeze ngawo, awubuyiseli ukungcola emzimbeni. But uma uqeda ukugquma uyawachitha lawo manzi bese uqala kabusha-ke usuyageza. Lesi eseyinhlanhla uvuleleke izinto zakho usebenzisa zona lezi. Mase kuba khona-ke insipho. Le nsipho le yenziwe ngobulongo, insipho nobulongo. So nayo nje uyageza ngayo. Sike sithi kumancane ngo-Lux, ngo-Protex intontoni. Mase kuba khona-ke leli ibhodlela leli elokugembula. And alihambi lodwa, indlela elithakwe ngayo leli bhodlela leli liyakuphoqa ukuthi nakanjani fanele uqale uzikline, uzigeze, because angeke size sazi mase abantu siphila la emhlabeni ukuthi sihamba nobani, sizwana nobani, sithandana nobani, abanani. And nani niyazi ukuthi inkonzo yasembhedeni ekamereni ispiritual ngale ndlela le ukuthi nisuke nishintshana. Uthola ukuthi unamathunzi amnyama umuntu ohlangana naye ekamereni, and ngaleso sikhathi uthola ukuthi omunye waphuphunyelwa isisu wangageza. Uthola ukuthi omunye asiphuphumanga, uyena nje owenza ukuthi umntwana amgodukise amyise la evela khona ngesingayi ngenhloso, ajike angagezi. So uma uzolisebenzisa leli bhodlela uqala ngeziwasho lezi, kuyima ungena ekusebenziseni leli bhodlela. Mase siba nesikhafulo. Isikhafulo nje siphuma siba singakanyana. Isikhafulo lesi ukhafula la umuntu wakho omkhumbulayo owahamba nje empilweni yakho ngendlela ongayiqondi, umsebenzisele isikhafulo. Mase kuba-ke ibambelelo lesi usiphuza kanye nobisi. Mase ukuthi lesi uyasigcaba kwi-private party yakho. Mase kuba khona-ke lokhu okwama-females. Lesi isitofu lesi. Sikubiza ngokuthi isitofu, suke nje sisingakanyana. So iwona ama-products lawa esinawo ka-Black Life Pharmacy. Ngicela ukukucacisa-ke lokhu. Mese abantu siphila la emhlabeni asiziphethe thina. Nakanjani zikhona iy'dalwa ezisigadile, likhona idlozi elisibhekelelayo ngaso sonke isikhathi.
othola ukuthi wena uyathanda ukusebenzisa umuthi kodwa uthola ukuthi labantu abakuphethe abakugadile abafuni inhlobo ukuthi usebenzise umuthi uxakeke uthi uyazama ukusebenzisa uvela ungakusebenzeli abantu bakhala ngalapha bajabule ngapha nangapha ukuthi ha ngisebenzise ini yangisebenzela ngiyabonga kakhulu uthi wena uyazama ngesingawe kanti idlozi lakho alithanda isidalo not ngoba naku ukuthi kusuke kuyinkinga mhlawumbe wena unenkinga usuke ungenayo inkinga lisuke lingavumi and ayikho into esingayishintsha ngalokho so mendinga ke lama products lawa nizowathola ku 93 Queen Street eThekwini iyona pharmacy yethu ke leyo ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi na kanjani lama products lawa ayasiza and mawadinga uzowathola mawusekudeni okwakho nje ukuthi ungasendela iphep number ukuze sizokwazi ukuthi sikuposele ngoba usekudeni nathi mekuthi la eThekwini ungahamba uyozithengela wena so ke ikona lokho ngiphathele kona bye Black Life TV